Wozani ndlebe ngize nendaba. Allegedly. Ngiyahleka noma kungahlekisi ingane zakwethu. Into engihlekisa kakhulu ukuthi thina ama-South Africans, hawu Nkosi yami, nabelungu basihleka nje basho ukuthi hawu. Ngiyakhumbula ukuthi i-MK yayikade ihlekwa kanjani, yayinhlekisa before kuvotwe ukuthi ithi ifuna ukamenda i-constitution. Ngiyakhumbula lokho. I-constitution la eSouth Africa isebenza kwabathile ayisebenzi. And i-constitution la eSouth Africa njengoba i-MK ifuna ukuyi-amend ukuthi izohambisana nosikompilo lwethu ezabantu bala umtsinso oyimilela la eSouth Africa, ukuze izokwazi ukusebenzela ngoba manje i-constitution la eSouth Africa isebenzile. Kuningi okubheke eceleni. That's why bathi is the best constitution in the whole world, because it serves outsiders more and criminals more than ordinary people. Ngempela kumele ngabe yabaseva. Right now akukho journalist engengayizwa ibuza lo mbuzo kubantu beda okanye Freedom Under Law, laba bathi ubaba uJohn Hlophe akakhishwe eJSC, ukuthi njengoba iMK kuyiyo ebithi le constitution idinga amendment, nihleka yini lesiyenza ukuthi nani nibone ukuthi iconstitution idinga amendment manje? Okay, sidlule lapho. Kunejaji leli eli-racist lase-Western Cape elihlalisa ubaba uJohn Hlophe phansi. Angifundanga leya judgment ngoba ngiyazi ukuthi uDodi uzongicasula futhi ngoba ubhalwe iDA. Akulikho ijaji elingathatha into yasemgwaqeni lifake ngaphakathi ecourt, ngoba leyanto ukuthi ubaba uJohn Hlophe aza kufike kuthena kahlaliswe phansi into yasemgwaqeni akusiyo into esemthethweni le. Umthetho wase-South Africa usimple nje. If you are eligible to be part of the assembly, the National Assembly of South Africa, then ungathunywa noma yini. iDA yahluleka lapha. Ama-members abamaningi ahambisana nokuthi ubaba uJohn Hlophe akangene eJSC. So laba sebekhokhobe bayangaleke. Njengoba vele bengamfuni ubaba uJohn Hlophe, abamfuni ngalokho ukuthi he knows too much. And kulawa ama-interviews many people will fail because he will ask them ama-question ngempela akawa experience ile yena njengejaji. And labelungu babo abafuna ukuthi bangene lapho okanye lama-puppet abo abafuna ukuthi angene ezosebenzela iDA, angeke alunge lapha kubaba uJohn Hlophe, bikho bengamfuni. That's why bethi maningi ama-member MK eParliament ngabe kukhethwa noma yimuphi ngaphandle kababa uJohn Hlophe. Kodwa njengoba engene eParliament kusho ukuthi angangena noma ngaye kuphi la thunywa khona. Leli ijaji ke lona li-apply muphi umthetho. Angifundanga impela le judgment futhi angeke ngiyifunde, kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi li-apply muphi umthetho ukuthi hayi akahlale phansi lo. Ngoba bekumele phela itshele nje iDA straight ukuthi cha, ngokomthetho wala eSouth Africa you have no leg to stand on, because ayikho into ethi lo baba akahlale phansi. Hamba niyo amend i-constitution ebese niyabuya ke ebese siyayilungisa lento. Ningakayi amend i-constitution angeke nize nikwazi ukuthi nithi lo baba akafanele ukuba lapha. So angazi mhlambe yimi engigulayo ke ngane zakwethu. Vele mina ke ngihlale ngisho ukuthi angifundile, vele kangifundile, kodwa lokho engiqondayo nje ngiyakuqonda. So ingakho nje mangabe ngiza la ngizokhuluma ngalokho engikuqondayo. Ongiphikisayo kangiphikiseke phela vele asazi ngokufana. Kodwa nje mina ngokwami i-constitution la eSouth Africa yona ingqongqo kwamanje until kuze kube ne-amendment. Ingakabiki i-amendment akukho kumele kushintshwe, kwenziwe into yasemgwaqeni. Uyabona nje lento eyenziwe iDA, AfriForum, i-Freedom Under Law,
naleli yajaji into yasemgwaqeni leya. Ene ngempela masingayilwisi kusasa simbonile nobaba wenkomo naye mayelana nephalaphala, same thing happened. So kusho ukuthi sisaya kude la siya khona.